Inibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso Ngwamtshali. Umagalela gasi njengengonyama uLinda Mkhonto, uNtselenduna uMasi evutshelwe ecobeni uKhondlo uGebisa. Lana kubafowethu ngilethele luhlelo lenuke enilaziyo zikhiphane emtshezi. Lana ke sila kule ndawo ebizwa ngokuthi iGallop. La esibizwe khona sibona izingane ezigradeayo ezikhishiwe ezisuka endaweni yangapha ngenhla kwaMangwe endaweni ekuthiwa kusemakekeni. Njengamanje ngizucela nje umisi okuyena ofundisa labantwana ukuthi asithathe asibeke njengababukeli ukuthi kwenzakalani la kule ndawo esikuyona eGallop. So before kodwa ngimveze ngiyacela ke mbukeli ungakhohlwa uyazi ukuthi uyashare, uyasubscribe, uyakhomenta, wenza sure ukuthi uyaqinisekisa ukuthi zonke lezi zinto lezi uzenzile. Siyabonga over to you Miss Wem. Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Igama lami uAnele Ngomezulu. Igama lesikole sami iSemukelo Primary School. Njengoba esechazile kubhuti ukuthi size kwi-graduation ceremony yabantwana u4 years. They are ready for grade 1. So sichuze le ndawo ukuthi beze kuyo ngoba kunokudla kumnandi, kunama games, ama activities azokwazi ukuthi mabewadlala bedevelopeke ever since kuwabantwana abancane abasadinga ukuthi ama muscles abo adevelope. Ingakho sikhethe le ndawo, sisuka ngapha ngenhla naMangwe endaweni yaseNgodini. Sihamba nabantwana bethu abawu25, ibona laba abafana namantombazane. Besicela nje balaleli ukuthi nibalethe abantwana especially labo sebasengodini, sacela bebalethe eSemukelo isivuliwe isikole icreche ugrade from 3 years 4 years to 5 years. Siyacela abazali nibalethe abantwana bezodevelopa. Icreche ibalekile kakhulu because abantwana yilaba developeka khona ukukhuluma, ama motors, ama-fine motors nama-large motors. The time bedlala, the time bekhuluma, bafunda i-speech and stuff ma'am. Bafunda i-speech, bafunda ukukhuluma, bafunda i-confident ngoba khona laba amakhona becule bebodwa, bekhulume bebodwa, besigqugquzela nje ukuthi nibalethe bazali abantwana. Ngiyabonga. My name is Alwanda, I'm 5 years old. I'm doing grade R. It's in primary school. Primary grow up. I want to be a teacher. I'm kind of school. My name is Mtavana, 5 years old. I'm doing grade R. Let's primary school. When I grow up, I want to be a nurse and a girl. My name is Mazibu. Semukelo Primary School. When I grow up, I want to be a teacher. I am a girl. Myself. My name is August. My name is Kaman. 5 years old. I'm doing grade R. At Semukelo Primary School. When I grow up, I want to be a nurse. I'm so scared is big. Sometimes I'm 5 old and 2 are as some panadro up to petition. Myself, my name is Impulate, myself, I do school, I do to be a teacher. Sanibonani babukeli nonke emakhaya, sila eGallop, size nezingane zethu sizo graduation abantwana sisiqhamuka engodini eSemukelo Primary School. Siyacela ukuthi abazali balethe ingane ngobunengi baze esikoleni. Bazali siyanicela nonke. Ngingaphamisa ukubonga kakhulu kubazali ukuthi basilethele abantu ababa esikoleni sethu. Ngiyabonga kakhulu kulokho. Abantu ababo nje ababalethile isina abazali bokuqala ebantwaneni. Siyabanakekela, siyabathanda futhi abantu ababo. Size nje siphelezele izingane kuphela zizograduate nje ilokho esikuzele la namhlanje. Ingane yakho ifunda kusiphi isikole? Ifunda eSamukelo. Ya siselo scope le makekeni. Hayi sibone ku-right ingane phela ziyathanda na iview imjikelo yonke into nje hayi zijabule zona.